Fakazi. Ngaqale ngabona ukekela lapho wakhe indonga kukhona indlu phakathi wenzani? Kukhona indlu phakathi. Ehe. Hayi phela kwethu i-head office lala ekhaya leli manje fanele lilungiswe bese lincane kakhulu. Manje sithi ukunweba manje makuhlatshwa inkomo embili noma ey'ntathu ayisaneli la endlini. Mana Fakazi yini head office? Ngiphetile uma ngithi head office ngoba kuzosuke ngathi uzosuke ngathi manje ngikhuluma isingisi. Ukuze makuthiwa yonke into inekhanda nenhloko yakhona. Ikhaya nekhaya liba nendlu eyinhloko yekhaya. Abanye-ke bathi kwagoga, abanye bathi indlu yangenhla la okusuke kuyothathwa khona iy'nqumo zekhaya. Ayithathwa phela iy'nqumo egaraji. Nase-dining room. Nalento ukuthi ekhaya kuthiwa khona ikamero labantu abadala ukhandla u-10 room bese kuba khona ikamero endlini enkulu manje siyayilungisa le ndlu maduze nje eqaleni kodwa ukuyenza lento usuzongikhosha ekugcineni sengikhoshile yikho nje besebenza kakhulu ngoba abanikazi bayo le babaze ngalesi bahomshezile ngabafaka kuleya phela le nto awuvela uyithinte. Mana Fakazi awucacisela abantu ukuthi makwenziwa lo msebenzi kuqalwa kanjani? Yazi abantu abangayazi yabona umuntu uma sengasekho uzwa ngalokuphilayo. Ubona izingozi zingaka emgaqweni. Abantu umuntu uma beyolanda isidumbu bafika lapha emakhazeni bethatha isidumbu beyibuyela bahambe becoca bedlala umasikandi emotweni baphethe isidumbu kodwa. Lo muntu vele bazofika nesidumbu kodwa umoya uzosala ngoba umuntu uma sengasekho uyatshelwa ukuthi siyakulanda asingene emotweni wena umfula sesizekhaya ngisho seyobekwa. Manje-ke abantu vele umuntu bethatha isidumbu bashiya umuntu phela kujona isidumbu. Manje la kade kunabantu nje kulembu kade kunabantu ungeke ungene ezishaya ifotola nje asembakhipha ade ake behosheke kancane bengene lapha silungise bese bebuyela-ke laba bantu. Manje-ke abantu sebaphila isilungu Kahle kahle la Fakazi ulungisa indlu yangenhla. hhayi ukuthi kahle nje Yiyo la uyayinweba bisincane. ya kodwa bese ngithi hayi iy'nkomo uma yihlatshiwe ayisaneli. Hhayi le ndaba uhleli wathi inyama sebusha njalo asibona kodwa kuthiwa kuhlatshiwe uyasekhaya. Bonile ukuthi wakanjani